Now Mam Lady D, isifo lesi autism akusona isifo othi umuntu efekhula ngoba kuba ngathi seyingane, cha, noma ukhula sizoqhubeka sibe khona. Phela nje umehluko ukuthi lo mdala usenendlela zokwazi ukufihla izinto ezithize, okay, but suke sikhona leso sifo leso, okay. And njengoba mama adeshilo, if lo muntu umbona ngathi uyinuku izinto ishaya kanjani, cha kona ngoba eyivila. Okay, abanye abafuna nokuxupha umthetho awubogeze phela ubukuxupha umtshela ukuthi ayi lo muntu uyinuku kanti cha kuyena leyo nto ayiregister nje njengento ebalekile at all again. Now I problem ukuthi njengoba ngithi iautism kuyisifo sokuxhumana nokwazi ukuxhumana nabantu. Labantu baba nenkinga yokuxhumana, so noma esenobudlelwane nawe noma nisebenza naye office umuntu ongeza kwazi nokukhuluma kahle uthi lo muntu akakwazi ukukhuluma uvele nje into ayibeke noma ikanjani akanayo isihe sokuthi athi lento engizoyisho izofika kanjani kulomunye umuntu ngoba akanayo into euzwelo kuyena into euzwelo ayikho nje. So ungathi noma nobudlelwane naye lo muntu ubona ukuthi hawu lo muntu uthi uyangithanda njena ngoba phela manje angathi akangizwela kanalo uzwelo lami. So noma ekhuluma nje into vela ayibeke nje noma ikanjani engacabanganga ukuthi lento uzothi mayifika kumina ibe buhlungu kanjani, okay. Now emsebenzini ungathola ukuthi abakwazi ukorganize izinto ukuthi akaplan izinto aplan idiary into umsebenzi ufuna uplan idiary ukorganize izinto uzohluleka ukuthi azenze lezo zinto Mam Lady D. Kubudlelwane njengoba ngithi akakwazi nanokukhuluma nanangemizwa yakhe angaze akhulume ngemizwa yakhe ungathola ukuthi uzothi wena how uyangithanda nje uyabona uzothi awuyazi nje uyabo uyazi nje ngoba akafuni ukuthi azazi express ukuthi ubaleke kanjani kuyena uyabona ngoba akakwazi. Yes uyayifila lento uyakuthanda but akakwazi ukuthi as express akuchazele ukuthi ubaleke uyimbali enhle kanjani kuyena njalo njalo. And uyabona kulokuqala ngazi ushilo ukuthi umuntu ekeshaya ikhanda nakubona kungenzeka ukuthi naye lokashaya ikhanda kubona ke ngoba usemdala ngeke enze njengengane ukuthi ingane uzambe ishaya ikhanda phambi kwakho nibadala, but yena uzombona ngokuthi uzoginqa igonqo ehlele esitulini ginqi gonqo esesitulini njalo ginqi gonqo noma unyawo olodwa lokuliyavevezela unyawo olodwa noma isona isandla kodwa kuthena ngithe nganeni isandla bashaya isandla basiflepa nje emoyeni kuyena usakwazi ukucontrol ukuthi isandla lesi sishaya endaweni ethize kuyena ukuze asicontrol. So beshaya isandla sakhe sebeshaya kwesinye isandla ledlala kuyena noma shaya idolo but indlela akayicabangi naye leyo nto kodwa indlela asafunda ngayo ukuthi azicontrole ama emotions akhe kuze ekwazi ukuthi afocus